Sibingelele bakumpamana umhlaba sizwe zonke nogada lokhulumayo Nsingisi ibhula amaphikizana somzi woMadlanduna Mkhovone bale khanda bakwethu sizokhuluma indaba enkulu indaba yezinyosi bayazi abantu abaningi abake belandela amakhasi ami nginakho ukuyiposta inyosi noma ngingakhonzile ukuzishutha ngoba amakhehla lawo umsebenzi wabantu abadala esisebenza ngawo ukuba nezinyosi bakwethu kwahlukene kaningi kukhona ukuba nezinyosi ngoba uthwele bese kuba khona ukuba nezinyosi ngoba usebenza ngazo abanye ke bayazithwalela ke mina izinyosi into ngiphiwe ithongo noma ngiphiwe amakhehla engisebenza ngawo inyosi lezi ngiyasebenza ngazo kakhulu kungaba ufuna ukulanda impahla kungaba ufuna ukuphakama ufuna ukuceba kungaba ufuna ukulungisa izinto ezithile ngoba lezi inyosi akuzona nje izinyosi kodwa ziyinto ephilayo engiphiwe yona ngokwazi ukusebenza ngayo evela ezweni lamathongo noma ezweni likamoya lapho kuvela khona isikhwama esizivumbethe ukuba nalezi inyosi bakwethu kuyinto ejule kakhulu siyakwazi umuntu ukumenzela kodwa kuyakhosta ngoba kuyinto ejule kakhulu kakhulukazi umuntu ongeyena umelaphi lento yabantu abanjengabelaphi nabantu abanamabhizinisi amakhulu abanezindawo zabo ezithile ngoba awukwazi ukugcina izinyosi noma yikuphi ukahle uma unendawo ethile bafowethu ngizokubeka nje ucace ukuthi umuntu ofuna izinyosi kumina uyasithola kodwa kuyefanele sihlale phansi sixoxe ngoba ngisho iprice yayo asinayo ngeke size sikhulume ngayo la einkundleni zokuxhumana uthola lokho uma usufike kumina ushayela inombolo yami noma ungibhalele ku-WhatsApp ku-072 548 7493 ila ungithola khona bakwethu ukusebenza ngezinyosi kufuna umuntu osecabangile umuntu osekhulile umuntu owaziyo ukuthi ufunani empilweni umuntu ongamane enze izinto noma kanjani umuntu oyihloniphayo ngoba amakhehla amadoda lawo esikhuluma ngawo amadoda ayahlonishwa ngoba ayasebenza nawo enza umsebenzi onamandla uma ngabe wena uyidinga lento noma uyidinga lento lamadoda noma udinga nje into yokuphila in general noma uthi wena ngumelaphi umsebenzi wakho awuboni kahle noma mhlambe ufusa ukukhuphula umsebenzi wakho kumbe umuntu ohlolayo noma umuntu wayehlola kodwa manje inhlolo yakho kayisafiki kahle siyakwazi ukukulekelela ezintweni enjengalezo ukugeza kususa isinyama nesimsusa izilwane siyabethela futhi uma uya ngokuthi mhlambe ufisa ukuthi kubethelele ikhaya lakho sikucuphele lona kumbe mhlambe unemoto ofisa siqinisele yona kumbe unebhizinisi elidlalela igebengu ofisa siqinisele lona siyakwenza lokho ukuthinta umkhulu nogada kule nombolo 072 548 7493 yona nombolo engitholakala kuyona ngokuhlala ngisendaweni yaseMaduba kwaSomkhele lapho ngitholakala khona okwamanje sizoyihambela ezinye indawo kodwa okwamanje indawo esatholakala kuyona ikwaSomkhele eMduba sizoniphathela izinto eziningi mangabe ulandela amakhasi ethu uzothola ulwazi oluningi oluthinta ukuphila noma ukusizakala noma ukulapheka siyabonga kubo bonke abakwazile ukuthi balalele lo myalezo esiwethulayo nibe neminenhle bantwana bethu